ngalento ehlala isihlupha. Uyahamba ungena esigodlweni ngicela ungibhekele umsamo. Uyafika uyatshela kuthiwe umsamo ongcolile. Ufuna ngizokugezela umsamo. Uqale uzibuze. Ngabe umsamo imoto. Hayi abadala bekho. Ufuna sibakhiphele ngaphandle siphinde sibafake. Hayi abekho futhi. Ubafake. Hayi akwenzekanga. Bantu benkosi ake ngimcelise. Yini umsamo? Umsamo wena. Bese kuphinda njengoba unenkaba, you were connected to your mother, uma wakho, right, owaba nobaba wakho. So you are a mater paternal product. At the same time, you are the mater paternal product of the mater paternal product. Ubaba wakho noma wakho banomalume, ukhona ikubo nekomalume nangapha ziyakhula njalo. Qala ngo2, 4, 8, 16 njalo njalo. I-hierarchy ngithi umsamo Nkosi yami. Abantu bakini oqala wena, owesibili abazali bakho, bese kuba abangale ithongo. Kunabazali Nkosi yami abahlala befika esigodlweni namanje bathethise. Baba Mkhize ngilethele ngane. Sengiyazi umzali mengena nengane, ngilethe ingane baba Mkhize. Le ngane umbuzo izalwa ubani? Izalwa ubani? Kuze konakale kule ngane konakele kuwe. Kodwa sizogijimisa thina ukuya kule yangane. Idla amagobo ngithwasizwe. Siyekela. Ingakho bile ngane ke manje kuzothi kusona lapho ibingaphumeleli. Kuyekwe elethuleni impando uwena mama. Niwa. Kumbe la ekhaya kwakunekhwa. Umsamo ke iliyonto. Lento yokuthi kuyogezwa umsamo. Uma kuthiwa konakele emsamo. Ubani owonakele? Uma wakho, noma baba wakho, noma ikomalume lama wakho, noma ikomalume lababa wakho, noma iboka ma wakho, noma iboka baba wakho. Which is which? Ithi ngwenze lesibone yakho ngizoshindiswa. Ake sithi uma wakho. Okay? Kunengane eyaphuphuma kuyena wangasho, kumbe kunengane ayikhipha wangasho, automatically le ngane izokuyizoshaya kuwena. So kusho ngamazi into eyonakele kuwena njengomsamo nasemsamo ingane yakhishwa uma. Phinde futhi uthola ukuthi uma wavala umsebenzi wabadala, uma wenza lempilo abadala ehlala yenziwa engazi yaqhamukapi, hayi mina ngakushintsha ngakwenza isithunywa. Ushawa into yenziwa uma wakho. Uthola ukuthi ubaba wakho umlanjwana wathi mase gana kwathi hayi isibongo sababa wakho. Usethatha isibongo sababa wakho uma ubaba wena usubiza lesasibongo. Konakele phela umsamo ngoba konakele kulesa sibongo esathathwe sironke. Ngakho into efuna ilungiswe ileyo, hayi kuthiwa geza umsamo. Bese umsamo wesibili kube lokuthiwa i-physical manifestation ngesingisi. Yilapha ikhona ozakhela lona kumbe emakhaya leya ndawo leya esemuva ekitchen okuyithala bekwimikhonto phansi bekuzimbiza kuhlale khona imikhono namanqina makuhlatshiwe nenyama uma kunomcimbi ekhaya ekitchen la kwagogo. Nyangizwe. Ake ngichaze ngendaba yekhishi la kwagogo. Kunabantu abahlale betshela ukuthiwa kufanele ngizokwakhela umsamo. Okwesibili funa wakhe indlu yakomalume kini. Funa wakhe indlu kakhokho. Bantu benkosi. Umuzi wesizulu unendle eyodwa ebizwa kuthiwa ikhishi la kuhlanganelwa khona. Bese kuba nendlu kababa nomama ilawulabo. Uma usuyinsizwa nawe usuzogana wakhe ilawu lakhe ekhaya. Bese kuba nezindlu zokulala abantu. Ngeke ngithi mina njengoba nje ngizalwa uMangco bese ngithi lapha eMlambo umuntu ngizokwakha indlu yakwaNgco. Ayikho leyo nto. Kodwa uma kufika isalukazi ngicela indlu noma kufika ikhehla ngicela indlu yakheke leyo musu ukutshelwa yilokho engilwa nakho. Mhlambe abanye bayebazibuza uMkhize usebenza kanjani.
ngisebenza mina kakhulu ngethongo ukuthi akube yilona elikhuluma mina wami umsebenzi engathi mkhulu ukukhulumisa ithongo lakho. Yingakho njena uma kukhona imisindo eminingi ephuma eceleni umkhizi lokho umkhizi bekungizwe ngiphendula ngoba leyo misindo ezayo ilethwa amathongo amabi aphuma kulabo bantu. Ngakho angifuni ukuxova awama amathongo ngoba uma lami selixovekile ngeke likwazi ukusebenzela. Ngizokusebenza kanjani mina? Uza kumkhize mlambo omuntu ufuna ukuthi ngikulungisele izinto zakho zethongo zasemsamo, kodwa mina ngikhuluma too much. Mina ngingcolile ngengikhulumayo njengoba noJesu athi wokuphuma ngomlomo ongcolile hayi ungenayo kumbe omngcolisayo. Ngakho ke angikwazi nginezandla ezingcolile bese ngingcolisa ngithi ngizolapha ngizongcolisa. Funa sigade lento bantu benkosi. Uma mina ngizokhuluma izinto ezingezinhle funa nizibuze ukuthi ubaba umkhize mase akhuluma kanjena ebiza abantu ngalokhu esho lokhu nalokho okubi simuzwe futhi sizwe kuthiwa kwenza izinto ezimbi ezinje enizaziyo niyibona hayi enqanjelwa zona amanga. Uzosilapha kanjani? Ngeke welapheke uma mina ngingcolile. Kodwa makusho wethi ngcolile okwakho lokho ilento okusafuna siyifunde abantu benkosi. Ilento okusafuna siyazi kahle umsamo ubani uyini. Khona umuntu ozingcolisa yena. Ukube kule video nje ningibuka kuyona ngizochapha umuntu ngimukhape ngimuthuke ngisho lokho ufuna nithi oh shame khabazela angisize isigodlweni sakho. Mawusakhuluma kanje uchapha umuntu umbiza ngalokho nalokho ngiyabona. Ngakho ke ngithe okukhulu kakhulu ukufundisa nokuyala nokwelapha. Ayikho into abantu benkosi esemqoka njengokuthi uhloniphe ithongo lomunye umuntu ngoba umsamo lo. Ukuze kuhlonipheke wakho umsamo. Iningi lethu alihlupheki ngoba konakele kokhokho nabo babomkhulu. Lihlupheka ngoba konakele kuthina. Ngeke ngithi mina ngiyidlapha lenhlamba ngiphinde futhi ngibe yidlapha lokuthi indlela engenza ngayo kubantu abahlakaniphile iyashaqisa bese ngithi nginomsamo omuhle. Ngakho angisonge umsamo wena ubaba wakho uma wakho obomkhulu bakho ithongo bheka konakeliphi lendawo. Uyazi khona ithongo elike libe libi kuwena. Uyazi kunabantu esengiba-analyze kakhulu amathwasa. Uyazi ithwasa lifike lithwasa liqede lithi tu. Uyodla ulithi ulinde lisebenza liba. Liyoqala lihlebe, liqale likhulume lokhu kodwa Nkosi yami liyangani engabi lapha lakhehla elaliyixoli engabi lapha sasalwazi sasisindo. Ngakho wothi umuntu mombona enzinto bese usheshe uhlehla. uNkulunkulu usipha ukuchola. Wasipha ingqondo edlule izilwane. Asikusebenzisi ngani ukuze sikwazi ukuphila. Akona ukuya esontweni ukuphilisa, akuyona ukuya esigodlweni ukuphilisa. Kodwa ukulungisa wena obumsamo. Ngakho ke bantu benkosi awakhiwe umsamo. Angiphili awakhiwe umsamo. Umsamo ukhona wena. Finish. Imlapho nje. Ake uqaleke manje ube umsamo. Bese uthi noma usuphuma kufike emlambo umuntu. Ufuthi khabazela. Izinto zinqakile mfowethu. Imali ayihlali. Angiganeki, umuza wakheki. Sesiqala lapho siyakuthi konakalaphi. Kokunya konakele indawo ushaywa wena. Ngoba inkingi wena. Engizothi mangimtshela isiphatha kabi. Khona uma ngeke imali. Usuhambile kubantu abheke phansi. Angijwayele. Angisho ukuthi ujwayele noma ungijwayele. Uyahamba kubantu. Yebo baye bathini. Ayi ngeke ngabezwe.